ngabe sebefika lapha esewuthathile laphaya umhlanga kubaba uSilepe, okuyena osisevisa kahle kakhulu ukunika iy'ntombi ukuthi ena angabe bexova olayini, abahambe beze beyofika eNgonyameni ngoba leyo nto isho umkhuleko ukuthi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi ngikwazile ngaze ngafika lapha eNgonyameni. Ngixolise futhi lapha eGauteng, iy'ntombi zakhona zakhala kakhulu ngokungawutholi umhlanga. Ngithi ena besixolele kusazobhekeleka ngoba i-Gauteng kuyenzeka ibe ko-15,000 uma zifika lapha. Ebengicela-ke kuzo inhlonipho. Siyabingelela, siyathokoza nina beSilo njengeMthombo Media. Njengamanje sikhona la esifundazweni iGauteng. Ukhona uma umntwana ozokwazi ukuthi asichazele kabanzi, sikhulume naye mhlampe ukuthi sikuphi, mhlampe kwenzakalani. Uma siyathokoza, sizacela mhlampe usichazele uma ukuthi sikuphi namhlanje. Ngiyathobeka kakhulu, ngibonge ukuthola leli thuba. Mina ngumntwana Ntombi wakwaZulu Osuthu, ngishadele kaZungu. Ngize la ngokuthi ngicelwe usihlalo waseGoli ukuba ngizofundisa amahubo, ngiphinde ngiyale ngey'nkinga esinazo. Yebo-ke mhlampe ekuchazeni noma mhlampe ekuchazeleni umuntu ongazi ukuthi amahubo mhlampe asuke asho ukuthini ezintombini, ngoba masibuka mhlampe njengoba nathi sikhona siyimidi, uthola ukuthi masuke sihambele emakhempasi ehlukahlukene sibiziwe, uthola ukuthi izintombi into ezikhonzile ukushova. Mhlampe amahubo abaluleke kangakanani ezintombini? Amahubo abaluleke kakhulu thina ebukhosini bethu bakaZulu. Amahubo angumthandazo, amahubo asuke enyakazisa abadala asebaphumula. Kusuke kunalowo muzwa, abanye ulihube kahle ngendlela yakhona, abanye abanemizwa esheshayo kuze kuhlengezele inyembezi bekhombisa ukuthi bayayizwa leyo nto leyo. Siyathokoza mhlampe singalindela ezinye iy'nhlelo ey'fana nazo lezi njengoba bememezile naSabelo esifundazweni eGauteng. Mhlampe kungalindeleka mhlampe nakwamanye ama-province ukuthi ningaya kuwona mhlampe ngaphambi kokulungiselelwa umkhosi womhlanga omkhulu ma? Vele thina njengobukhosi bakwaZulu sehlukene ngokwey'gaba, sihamba wonke ama-district siyala iy'ntombi zifundiswa, zitshenwa nangokuy'phatha ukuthi uma y'fika esigodlweni kufanele bey'phathe kanjani. Yini elindeleke uma ngabe iNgonyama ikhuluma ney'ntombi. Siyathokoza kakhulu ngesikhathi sakho njengeMthombo Media, siyathokoza ma. Ngiyathokoza kodwa engithi angishayele isipikili kukho ukuthi kubalulekile ukuy'phatha. Uma ngabe ena uhambile ekhaya, uhambile waya emkhosini, usuke uphuma ney'dalwa zakini noNkulunkulu wakho, uyoy'gqaja ngobuntombi bakho uthi cha, ngiy'gcine sonke lesikhathi wangithwala uNkulunkulu ngaze ngakwazi ukuthi ngifike. Ngiyakukhuthaza ukuthi uma ngabe sebefika lapha esewuthathile laphaya umhlanga kubaba uSilepe, okuyena osisevisa kahle kakhulu ukunika iy'ntombi ukuthi ena angabe bexova olayini, abahambe beze beyofika eNgonyameni ngoba leyo nto isho umkhuleko ukuthi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi ngikwazile ngaze ngafika lapha eNgonyameni. Ngixolise futhi lapha eGauteng, iy'ntombi zakhona zakhala kakhulu ngokungawutholi umhlanga. Ngithi ena besixolele kusazobhekeleka ngoba i-Gauteng kuyenzeka ibe ko-15,000 uma zifika lapha. Ebengicela-ke kuzo inhlonipho. Uma silapha phambi kweNgonyama awenzi isiNomi kanjani, sha ukuthi ufuna ukubukwa kangakanani, hlonipha isihlalo.
Ungaqhamuki nje usubonakala weqa inhlonipho, i-protocol yakhona, sekubonakala uyothatha i-mic usuyokhuluma wenzani. Hhayi, konke lokho akwemukelile. Nengicela ukukushaya isipikili bona omama, abake befake iy'ntombi abay'hlolile, kungezi intombi isikhulelwe ngoba ukuzohlambalaza inkonyama bazoyithela ngehlazo. Kuphinde futhi zingezi ziphuzile ngoba y'phuza kangaka, ukuthi bengicela ukuthi Nkosi yami, mase beya lapha komdala beye behloniphekile, bey'gqaja ukuze i-province yabo idunyiswe, inconywe, benze nje okwehlukile nokuhlonipha. Ngiyathokoza kakhulu ukuthi ngibe nani. Bebengicelile nje, hhayi ukuthi mina ngiyahamba i-province le, cha. Bebengicelile kusho ukuthi latholakala-ke lelo thuba ngahlelelwa abadala ukuthi ngize. Hhayi ukuthi nje sengohlala ngiza njalo la, cha. Yingoba bebengicelile ngase ena ngiyaphumelela-ke. Siyathokoza, siyathokoza ngesikhathi sakho. Ngiyathokoza kakhulu. Yebo, yebo. Eh.